sesifuna manje isolution njengamanje ukuthi njengoba siphila ngesikhathi esinje njengamanje, iyiphi indlela engenza thina ezindle emnyama sikwazi ukuthi siphume njengamanje? Okay, ngizosho kanje. After uBaba Mandela ephumile ejele, abelungu benza inhlolovo referendum ukuthi niyayithanda yini inguquko lezi ezizayo eSouth Africa, yini enikufisayo, yini enikuthandayo. Ngicela nina ngoba yinina enigcwele kulezi inkundla nalama platform. Delani thina sibiza imbizo. Singayenza electronically, siyenza physically, singahambela sibaningi. Sizokwazi ukuhambela indawo ezisondele ngakithi uma abantu beqoqene. Senze into eyodwa. Niyayithanda yini? Ngizokhuluma njengonongejeni ke manje ubaba omkhulu kaNcamalala ngo1913 ngiyenza lokho ke manje. Ngithi kini nonke niyayithanda yini lento esenginichazele yona ukuthi kuhlale kunje? Nizothi yebo noma nizothi cha. Ngicela wena ke Khomo xume nozakweni kulama platform. Nibuze nje that question ukuthi niyayithanda yonke le system. Senizwile ukuthi akusikho njengoba besiloko simtshela. Senibonile futhi ukuthi kubheda kakhulu ukudlula lokho ebesicabanga. Futhi akuzukulunga uma sizohlala. Bagade lesizukulwane sethu ke manje sikhona. Sebeqedile ngalaba abazale ngo2000 ngoba babafunze imfundo level ethi hayi mina ngizalwe vele sekubusa umuntu omnyama uyayibhedela nje. So thina abayibonile kancane into yithina kumele sisukume ke sikhanyise ilambu. Asibuzeni a referendum. Do we like the system ekhona esikhipha inyumbazane emnothweni, esikhipha inyumbazane ezweni lo umsinsi wethu, esenza ukuthi ama minerals ethu adliwe ama first world countries because we are excluded in the economic system? Are we happy? Uthi lo mlungu bukani nje anikwazi ngisho ukukhanda indiza engakwazi ukundiza phezulu. Yikho sincishile lolo lwazi because kufanele kube ulwazi oluqhamuka ngathi. Kusho ukuthi kunesa basaqhubeka ngo-Job Reservation Act othi khona izinto umuntu omnyama kumele angayifunda ukuze ahlale encela edepende etete emlungwini. But now that we are like this, I am saying ngicela mina nilethe kukhona i-petitions office eParliament. Petitions office ngifuna wonke umuntu omnyama athi nje yebo noma cha uyathanda yini lesi simo esikhona. Mina ngizothatha lezo nombolo ntshelo zakwethu. Ngithi naba abantu sebekhulumile. Ayishintshwe lento. Ngisho mina namhla sebethe akuzukushintsha. Kube ukuthi ke ake kusho nina manje ngoba into esishayayo nithi masivote. Nasifike votini sivota ngesandla, sifike shaya unqa lapha kuyi voting booth. Kodwa nase siyobala singena ngale kwekhethini. Singena ekhethinini silivali ikhethini bese ke siyabala sibale futhi kuba yisithe nakubala. Kukhona igaba futhi ukuthi hayi niyangena niphinde nisale lapha bese kukhona indawo yokungcwele lapho ke cishe kungena kuzongena mhlawumbe indoda yodwa noma amabili. Abagadeke manje ngesikholo kuthiwa ke umpriest wayengena lapha engcwele kodwa afake iketanga lapha elikenqezayo ukuze nangabe ebulawa inkazimulo kaNkuluNkulu ngoba enesono seniyomdonsa ngeke niyobona ukuthi angasaqenqezi impempe ukuthi hayi ifile inkuzimalanga nidonse njalo ngoba akungena. But that is what I want you guys to do. So what you need to do, I am calling for a national referendum on everything. We are not happy with land. We're not happy with property. We're not happy with minerals. We're not happy with business. We're not happy with education system. We're not happy with everything. Sifuna a change. Leo change izokwenzeka uma abantu bethi siyayifuna. Uma yabona ukuthi ngife kanjani? Uma nina
nenza ubuqhophololo futhi kuleyo referendum ibuye ithi hayi thina siyayithanda yonke lento ngoba benzobe senifaka imali mhlambe kuthiwa hayi bambani nawo ama-1000 wonke umuntu uzodla kahle nangabe nithatha imali ukuze ireferendum ibuye ithi hayi siyamthanda thina lento enzekayo qhubekani nisiphathe qhubeka mlungu ungayihluphi uloku ikhathala si right izobuya nayo isho njalo but ngifuna into ezoqhamuka ngakini ngifuna ukubona ukuthi niyayisekela yini lento enithi nikhala ngayo enaniyisekela senihlula nje ukuthi yebo noma cha ake nisho nini ngoba thina siyakhuluma lapha kunale ngcwele engangenwa kuyo ngayo lemithetho lena ngoba sithi lo mthetho asiwufuni abanye benu bathi niyawuthanda nithina simdlem kulungileke kodwa lo mthetho uzala yonke lento ufaka unxa wakho ngokukhululeka kodwa uvumile ubale esidlangalaleni yini ningayifaka imshini sithi sivota ibe ishaya imshini lapha na same time ukuthi naba sebevotile abantu abangaka hayi awufakwa lo mshini ngani ngoba ufanele siwahlengahlengisa amavoti abuye sithi hawu abantu bayawathanda belungu njengalo nge-29 nje hawu abantu babuye bethi bayamthanda umlungu oyi ngabona ukuthi hayi uzobezani kabantu nabethi bayamthanda umlungu naye umlungu abuye athi hayi bangithanda abantu nabo izibalo ziyangivuma asingabe saya ke ekuthenini ubale kanjani kodwa iphuzu lami lithi kusezandleni zethu hayi ukuthi aninabo ubuhlakani ukuthi ngenziwani kodwa sifuna ukuthi singakhulumi into kanti asinabo abasisekelayo ekutheni masishintshe abaningi benu niphinde nihambe Nicodemus liniye ngale sithe ebumnyameni nifike ukuthi hayi mlungu ungamnaka uzwe lakho uyahlanya diqhubeka mlungu wenze lento oyithandayo abe edla manono umlungu nomndeni wakhe ufika thatha ivoti kumlungu labantu abamnyama nansi into yami phala bese uma ngabe senethuba lokufaka abantu ezihlalweni kungena belungu bodwa bese ke nina futhi entheni abathanda belungu banganifaki at least kube kubhekene umuntu omnyama nomnyama lapha manje umlungu ugcwele lapha ngibona ukuthi hayibo leli voti abelungu ngoba sengibabalile baphelele kodwa manje leli voti kusho ukuthi sekungene ngapha ngakithi indle emnyama le ehlala emjondolo le ehlala emakhaya lena excluded by everything kodwa bathe umlungu bayamthanda ngoba kungene lokho kungenile mhlambe kwakuthi ukudambisa kulaka bathi ke ngithi mina ngiyibuyisela kini nanithi yini esingayenza manje mina ngithi overhaul regime change kodwa ngiyasho ngingedwa nina nithini niyangisekela yini siyakusekela ndaba ezinhle eze bazoma nami la kube kukhulunywa ukuthi ningibize nethi imithetho sesigcwele emabhida sigcwele amabhida woza sizokunikeza ipetition yakho sithi hamba oyifaka utshele leParliament nikubafake bonke ngoba phela fanele siyifake eParliament siyifake kwi-judiciary siyifake kwi-executive sithi asiyifuni yonke lento eniyenzayo so that ningafaki izinto ngapha eshamthethweni amajaji athi thina kushiwo ngolutho ngathi abantu bayasithanda nani sinenkinga nani ngoba lento eniyenza lapho nenza into yasentshonalanga anenzi le yamakhosi ethu lawa ayelwela umhlaba manje anisilekeleni so ke sifaka ipetition kuko konke kodwa ayize ngani igcwalise ningibizeke ngingeza noma yini ngayeka nayo imhlangano lapha eParliament ngize kini ngiyothatha ngithatha nje ngifuna uyebo nje uyebo othi yonke lento usuyishilo siyayithanda futhi sifuna inguquko yayo ukuze nangiye eParliament ngiye ngephimbo leni ngingayi ngokuthi awuzwe lakhe phela vele uyasiqinela ufunde kakhulu wadla amatha belungu ingangane indaba ezitha ilokho manje angeke ngisakhuluma into eziningi ngoba yonke into engiyikhulumela ifuna ushintsho manje inombolo asibi nazo inombolo nangabe sithi sesinazo ziphinde zibhuntshe ziphelele esandleni yonke into sisale nesila seyijuba esandleni ijuba ndizini kuthiwa hayi into ayinjengoba benisho baphinde basebenzise ezoxhumana
bahambisa imfundisoze ethi hayi ayikho lento umthetho ayishoyo, kungena izinto lapha e-TV zithi izinto hayi kuhamba kahle noma kungahambi kahle. Asayifuni yonke leyo nto. Mina ngifuna into eqondene nani ephuma emntwini nasemntwini ethi umuntu ya siyayichaza lento oyishoyo. Mina ngifuna i-referendum njengalokho abelungu nabo bathiwa mabenze i-referendum bayithanda yini inguquko nje uMandela esephumile bakhuluma belungu. Asishoni ke nathi manje nasi happy sisho sithi happy nasingekho happy ukuze nathi sipakishe sibuyele emakhaya sithi hayi abantu ngathi bayakuthanda lokho khona asingaloku sikhuluma into engekho lapha. Abantu bathi ba right. Ngifuna ukuzwa ngani kodwa ngizobona abantu bathi ba right. Baba uMngoni nje lapho yebo yithi sodwa singenalo izwe elisixhasa ngemali ukuthi senze inguquko ezweni lethu. Abamhlophe bathi bayathanda ukuba la eSouth Africa kodwa bathatha imali eNgilandi bayithathe eAmerica bayithathe kuphi bayilethe la izogovuza thina. Angikhulume ngo-Elon Musk. U-Elon Musk uthi ukukhanda kwalama battery alento yakhe lapha eSouth Africa angayiletha leyo investment provided kuxegisa imithetho ye-Black Economic Empowerment. Kusho ukuthi kwale mthethwana noma sesiyiguqulile kusekhona abakwazi ukuyibypassa kuya ngokuthi ipocket labo lingakanani nokuhlonishwa kwabo emhlabeni kungakanani. Kusho ukuthi izinto zingabuyela emuva provided indoda enkulu enamandla nayithe yona ayithandi lento ye-Black Economic Empowerment. So ukuthi sinenkinga la okungafunwa yibo bonke abantu. So amasulumane banemali ezibuya kulamazwe abo ukuthi thathano kwasana kuyifutha lapho. Yithi sodwa esingenakho. Sijike futhi singayilawuli. Bayazwana amaChina nayeza lapha anikezwe imali ukuthi azohweba la. Umuntu omnyama kanikwa lutho ezweni lakhe enganikwa uhulumeni wakhe. Laba bawuhulumeni banikeza laba esithi sinenkinga nabo. Aniboni ngani uthi imboni nayisivuthiwe eSouth Africa kuzinkampani ese-US kuzinkampani yaseNgilandi isizoyitheka over. uClover ufike wavuthwa kwaboneka usune balance sheet usune clientele engaka take over ukuthi azohweba la. Umuntu omnyama kanikwa inkampani enye yase-England uVodafone afike naye ngoba usewatholile ama-customer ku-take over usiyabo. Babuyisa imithetho yalaba abantu ababesicindezele sebebuya kabili bayaqhubeka ngoba siyi colony of exploitation. Indawo yezwe lobugqila gqilazwe ababesicindezela ngaphambili. Bayaqhubeka lento ekuthiwa i-neocolonialism. Akusekho isidingo sokusikhuluma manje. Asenzeni action, nikezeni i-referendum ezoqanjwa yini from the ground. Nibale zonke lezi zinto. Nibabale laba abaphethe umnotho niyifake ni happy ngoba nina wonke amaqiniso nishoda ngento ethi ubani indoda eniphathisayo ukuthi yoshini. Mina ngiyokhuluma ngize ngime ngonyawo olodwa lapha eParliament. Sengiphethe yonke lomshuqulo izogcwala ama-truck. Ngiyayifuna ke akube njalo. Ngiyosebenza lokho kulonyaka manje. Okokunye sesikhathele ukukhuluma engazathi akuzwakala. hayi iyezwa Au. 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 Au.